Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu Baba wethu. Makube kuye udumo kuze kube ngunaphakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu esekunikezile isambulo ukuba usithule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho. Ukuba niqhumane nathi kule mniningwane, ngizoqala nge-email address la ungakwazi ukusithinta khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imbhalo nathi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ngaso sonke isikhathi mayifakwa. Ku-YouTube ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze nikwazi ukuhlolisisa imbhalo nokuba imfundiso enisuke niyifundisa niyihlole ukuba ngabe ifakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke senishumayeza khona sinifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge Baba wethu esezulwini nokuthi izwi lakhe lehlele ngaphakathi kithi lilungisise imphefumulo yethu silungele ukulunga kukaNkulunkulu egameni lenkosi uJesu Kristu. Ake sivala amehlo sigobise amakhanda. Baba wethu esezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane nani balaleli, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele eselusa endleleni enguJesu Kristu engukukhanya kwezwe. Sheshisani nithatha amaBhayibheli kuzo zonke izindawo enilalele kuzona, sihlale sizwe izwi likaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Bazalwane, ngibingelela egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yenkazimulo, inkosi yamakhosi nenkosi yemimoya yonke, inkosi yasezulwini. Yena ungaboniswa, ongenayo futhi ahamba naye uyedwa, uyinkosi yokuphila emaphakadeni, uzakhele konke ngamandla akhe, konke okungcwele, akanasiqalo akanasiphetho, umqali nomphelelisi wokholo lwethu sonke thina esikholwa kuye ngokomoya nangokweqiniso. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathisi egameni lika Jesu Kristu. Levangeli lakhe
alinikile bonke abantu abafuna ukuphila okuphakade. Wamukela ivangeli lensindiso ngoba naku ufuna ukuphila okuphakade. Akusikona kwepolitiki yalemhlabeni. Ngoba khona amaqembu abanye bathi bona bazokunika umsebenzi, abanye bathi bazokwakhela izindlu, abanye bathi bazonciphisa ubugebengu. Yena uthi bonke abantu abaphukileyo imiphefumulo yabo, abomileyo nabalambileyo mabeze kuye. Uza kuba lapha abasindise kukho konke uSathane nezingilosi zakhe asebekutyalile enhliziyweni zabo ukuba baphilele ububi emhlabeni. Imimoya esibambile lemhlabeni imimoya enenkani. Uma kulo moya yakhishwe ezulwini uyacabanga ukuthi lo moya akuyona imimoya nje ongathatha kancane njengoba ingesenayo indawo ezulwini. Sho ukuthi wonke umuntu onalowo moya angeke azaye ezulwini. Ngoba lo moya imbambele ukuthi abhajwe nayo kuze kube sekufeni. Ahambe ayolahlwa echibini lomlilo njengayo le moya ingenayo indawo ezulwini. So mzalwane uqonde ukuthi yonke into iqala kamoya ngaphambi kokuba isibuse lemhlabeni. Njengoba uSathane ekhishwa lemhlabeni nje ukhishwe nemimoya yokuzodukisa abantu. Ngakho ke umele uqaphele ukuthi wena ungabe uphethwe umoya kaNkuluNkulu ngokuphelele noma uphethwe umoya kaNkuluNkulu ngancanye. Futhi ngancanye ubanjwe imimoya ngokuba kuzophumelela imimoya ngokuba uma uzothatha uxube uNkulunkulu nemimoya ngeke aze ahlale uNkulunkulu kuwe. Wena uzozitshela ukuthi uNkulunkulu nawe, kepha uthole ukuthi ngoba kunemimoya ongafuni ukuyivuma ukuthi uNkulunkulu ayisuse kwena. Ihleli lemimoya ixosha uNkulunkulu kwena, nosho uNkulunkulu akanamandla but intando uyinike wena ukuthi wena ukhethe ukuthi ubani okufanele abuse empilweni yakho, ngabe uJesu noma ngabe imimoya. So uma siqonda ukuthi thina sifanele ukuthatha isinyathelo, uNkulunkulu sesithathile isinyathelo wasinika umusa nothando, wasikhombisa indlela ngezwi lakhe. So izwi leli silinikiwe ngokwembhalo silinikelwe ukuba siqonde ukuthi uNkulunkulu usenzele indlela yokuza kuye. Akekho ophoqiwe, kepha yilowo nalowo okholwayo uyakusindiswa. Intando ikwena. uNkulunkulu akaphoqi umuntu. Uma ukuthi wadala izulu nomhlaba nathi wasidala ngomfanekiso wakhe, wayesefaka intando kithi ukuthi sikwazi ukuthatha izinqumo singathathelwa izinqumo. Yena ubekile kuphela indlela zimbili. Izulu, Jerusalem elisha, lapho kuyohlala khona abangcwele. Isihogo, ichibi lomlilo, lapho kuyophela khona bonke abenzi bokubi. So njengoba enzeka njalo uthi ngoba wena uyazi ukuthi unentando kwena ngaphakathi, uyakwazi ukuthatha izinqumo, uyakwazi ukwahlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Ngalesikhathi uNkulunkulu etshela uAdam noEve ukuthi ningadli emthini othize ngokuba niyobe senikwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle, lokho kuyobe sekuholela ekufeni. Uma sokwazi ukwahlukanisa, yabo sokwazi ukwahlukanisa, ilapho khona sowuqala ke sowukhetha wena ukuthi ayiphi indlela ofuna ukuyihamba. Abaningi bakhetha ekufeni ngoba sebeyakwazi ukwahlukanisa. Ingakho lithi iBhayibheli ukuqala kwakho ukuhlakanipha ukumesaba uJehova. So ngalesikhathi usuqala wena ubone ukuthi okubi akulungile, awufuni ukwenza kabi, so uqala wazana nobani noNkulunkulu, futhi ususondele ekukhanyeni. Kepha uma wenza imisebenzi emibi, wena uzikhethele ukuthi isiphetho sakho ufuna kube ukubhubha uphakade. Uma ukuthi uyabheka leli vangeli alikhulumi ngenye into ngaphandle kokuthi nje kugqamiswe ukuthi la emhlabeni sizele ukuzodumisa uNkulunkulu osinikile umyalo, wasinika izwi lokuthi silenze. So lemhlabeni sekunoNkulunkulu abaningi namabandla amaningi eze ngamagama abafundisi namagama amabandla angazile ngenhloso yokusindisa imphefumulo. So ibandla likaKristu ilele lihamba ngezwi, hayi ngeinform, hayi ngokuthi baningi kangakanani. Ileli elihamba ngezwi leze lanikwa uAdam, wahluleka ukugcina umyalelo, kusayizwi elanikwa uNoah. uNoah wenza njengokuba uNkulunkulu emyalile wasindiswa nendlu yakhe. Lezwi leli lehliselwa kubani? kuAbraham.
Abraham uNkulunkulu wenza isivumelwano naye. Lezwi leli ekwaphuma khona uJakobe namadodana akhe u12. Lezwi leli ekwaphuma khona uDavide. You understand? The same lizwi lapho kwaphuma khona uJesu ngokwenyama. The same lizwi elenza isethembiso bafundi bakaJesu bakholwa ngosuku lePentecost lehla izwi lehlela kubona bagcwalisa ngezwi. Lezwi leli elakhuphukela ezulwini lathi liyabuya. Izwi lithi izwi lekwahlulela konke okukhona emhlabeni. Lezwi leli limile bonke abaprofeti bakhuluma ngalo. Ayikho into ephathelene nengcebo, ayikho into ephathelene neziwasho, ayikho into ephathelene novaselini ababusisiwe, ayikho into ephathelene nezikhiye zezimoto yonke into ongayicabanga lemhlabeni engakwenza ukuthi wena ubuse lemhlabeni ujabule. Bonke singinikiwe. Kepha uthi ufunana umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. So usho ukuthi izwi kaNkulunkulu kufanele liphile kuthina ukuze sizokwazi ukuthi nathi ngaye siphile okuphakade. So indaba inezwi mzalwane. Akukho ngokuthi ibandla lakho lithini. Uma umfundisi wakhe engalikhuluma iqiniso noma uma ibandla kulona lingahambi ngeBhayibheli wena ubona wabuza kumfundisi waphika phuma lapho. Ngoba kubhalwe phansi ukuthi ke ningaboshelwe ejokeni linye nabangakholwayo. Kwenziwa yini ukuthi nina nikholwe abantu abakhuluma izinto ezingekho eBhayibhelini banisabise ngezinto ezithize noma nina nimasabe ngenxa yokuthi sendhlala emabandleni noma nakholwa khona senikholwe khona isikhathi eside. You understand? Kwenziwa yini ukuthi ningafuni ukuthi nikholwe yizwi elibhalwe phansi eBhayibhelini? Kwenziwa yini ukuthi kube likhuni ukwamukela iqiniso? Ngokuba iyafakaza ukuthi imimoya ephilayo, le moya le ebusayo enyameni, iyona leyenza ukuthi kube nzima ukuthi abantu bakholwe iqiniso. So ukunderstand iBhayibheli noqonda imibhalo ngeke kuze kube ngoba mina ngikhulumile. Kungamandla kaNkulunkulu kuba wena wamukela iqiniso. Le Bible ungaba nalo. Kepha uma umoya ingcwele engenawe engakwambulelanga ngeke uze uzwe lutho, ngeke uze ubone lutho. You understand? Yonke into kwena kuzoba ngokwenyama, ngeke uze uzwe lutho. Imibhalo le ekamoya. Abambulelwayo bambulelwa ngokomoya, awambulelwa ngokwenyama. Ingakho bengabaningi abafundisi abakhuluma ngokomoya, kepha bakhuluma ngani ngokwenyama. So ke understand ukuthi uma sifundisa izinto zikamoya. Ukuze uzwe wena fanele uzwe ngomoya. Ngeke uzwe ngenyama. Inyama izikhanukelo kwayo. Ingakho incwadi yaseGalatia sahloko 5 verse 15, 16, 17 and 18. Kepha uma nilumana nidlana qaphelani kuba ningaqedani. Kepha ngithi kini hambani ngomoya khona nikofeza izinkanuko zenyama, ngokuba inyama ikhanukela okuphambene nomoya. Inyama enjani? Ikhanukela okuphambene nomoya. Uyasizathu ngikutshela ukuthi mina ngeke uzizwe lezinto esizifundisayo ungekho kumoya. Ngeke futhi uzizwe umoya engakhulumanga nawe. Ngeke lalela ngithi mina ngiyaphinda kwena. Ngeke uzwe lutho umoya engazange akhavuzimule kwena. Umoya ingcwele okumele enze wena uzwe. Ngikhuluma nje kunabantu abantu bayakholwa kepha bezwa. You understand? Kwenziwa yini ubona ukuthi abezwa? Izwi lithi umuntu wesifazane angaluki, angayifaki makeup, angawafaka amacici. Umuntu wesifazane angagqokisi kowesilisa. Singalali singashadile. Singadaka utshwala. Singakhonza abanye uNkulunkulu. Kepha khona abantu ababiza uJesu, bafaka iziphandla, bafaka amacici, bayafeba, bayadakwa, baqamba amanga, bayazondana. Bese iBhayibheli ningadlali usho ukuthi ke lo moya lo wenzondo nokukhuluma nihlezi iphikiswana lempikiswana engenamsebenzi.
kuholela ekutheni ke kube khona umoya wenzondo, idimoni elolaka lokuthi wena ungakwazi ukuxola inhliziyo yakhe belikhulu, idimoni lenzondo elifuna ukubulala lichithe igazi, hleze linukelwa igazi, lifuna abantu elingabasebenzisa ukuze bachithe igazi. Lelo demon lelo. So uma wena usawubona ulungile emehlweni akho, maye kuwena. Lezi zinto lezi ngeke uzizwe ngami, uzozizwa ngomoya. Umoya kuphela oyakukwambulela zonke izinto. Ongiphe incwadi ya Luka sahluko 8 sukela ku verse 10. Incwadi ngokukaLuka isahluko 8 verse 10 wathi ke niphiwe nina ukwazi izimfihlakalo zombuso kaNkuluNkulu. Abanye abalento ngitshela abantu abezwayo lezi zinto lezi lisho iBhayibheli njengoba uJesu ekhuluma nabafundi bakhe bezwa lezi zinto lezi, abanye bengazizwa noma bekhuluma uJesu ekhuluma ngemfanekiso kepha bona kubona ukhuluma ngqo izinto ukuthi kusho ukuthini ukuthi. So kuwumusa kaNkuluNkulu ukuthi noma umbhalo uyifunda ikhulume ngemfanekiso kepha wena uyiqonde imfanekiso, umoya oyingcwele okwenza ukuthi wena uqonde lokho, awuziqondeli wena ngokwakho. Kuningi nje ngithi mengikufunde eBhayibhelini kungitshela umoya oyingcwele la ungathi uyangambhulela ukuthi uyakhumbula ufunde ukuthini lapha, lokhu kuhambisana nakho, uyakhumbula ukuthi ithini lapha, leli verse leli liqonda ukuthi. So kulula ukuthi mengikhuluma ngezwi kaNkuluNkulu, le ncwadi angizange ngize ngeplan ngizoyifunda, ngithe uPressure akayivule nje out of nowhere. Kepha umoya oyingcwele ungikhombisa ukuthi izwi lakhe aliziphikisi, uyagcwalisa ukuthi labo abakwazi ukuphimisela nokuqonda lezi zinto lezi yilabo abaphiwe. Ukuthini? Ukwazi izimfihlakalo zombuso kaNkuluNkulu. Yabona kutshele izwi kaNkuluNkulu sinalo sonke emhlabeni. Kepha akubona bonke abantu abambulelwe ngokuphelele nangokweqiniso. Abaningi bayazambulela ingakho beshumayela izinto ezicatshangwa yibona. Bongikhuluma izwi kaNkuluNkulu, abantu abaningi abakuthandi, abantu abaningi bayakholwa baba nenkinga nawe, ngisho abaholi bamabandla. Ngokuba bafundisa abantu izinto ezingekho ngenxa yokuthanda imali nenzuzo, ngenxa yokuthanda izikhundla, ngenxa yokuthanda izinto zasemhlabeni. Bafuna ukubona amabandla egcwele, bafuna ukubona izihlalo zigcwele. So abalikhuluma iqiniso ngokuba bakhuluma okuthandwa yibona. Ingakho umpostoli uPaul ekhuluma noTimotheo ethi shumayela ivangeli ukuba siyeze isikhathi lapho khona abantu bengeke besahlala kwimfundiso ephilileyo, bayakuzibuthela baqoqa abafundisi abawubatshela izinto abazifuna ukuzizwa ukuba babatshelwe amadlebe, baflathelise amadlebo abo eqinisweni. So leyo nto ikutshela ukuthini? Ikutshela ukuthi lesikhathi esiphila kusona njengamanje, ngalesikhathi abantu banda, ingalesikhathi isono naso sanda, nomusa kaNkuluNkulu ukhona. Uyanda nawo ngokuba ngesikhathi abantu benza okubi, ufuna uNkuluNkulu abantu abazovuma ukuthi benza kabi, babona amaphutha abo bese beze kuyena bazovuma izono zabo. Angeke ngikwazi ukuhamba ngidonsa abantu ukuthi abavuma izono zabo. Angeke ngikwazi ukuhamba nemgaqweni ngitshela abantu ukuthi abavuma izono zabo. No, angihambi ngivimba abantu. Ngiyamemezela nje izwi njengoba ngibona la. Ngimemezela izwi lokuthi abantu mabahlukane nemisebenzi yemibi. Abantu mabayeke ukulandela izinto ezingenamsebenzi eziyizeleze. Uthanda imali kakhulu, yizeleze. Uthanda ubucwebe kakhulu, yizeleze. Uthanda ukuswanka kakhulu, yizeleze. Uthanda ukuzihlobisa ngongaphandle, yizeleze. Uthanda ama-movie nomculo wasezweni, umdanso, ama-hip hop, ama-R&B, umculo wozothando, yizeleze, umusha isikhathi sakho. Lezo zinto lezo azinakuzuza umphefumulo wakho, kepha zuzuzela ukuthi uboshwe emaketangweni nasesigodlweni sobumnyama sikaSathane. Mesikhuluma ngesigodlo sikhuluma ngokuthi nina nemphefumulo yenu inikelwe e-altare likaSathane ukuthi nenze konke uSathane akufunayo, nimhlatshele kwaSathane ngokuba nidansela isiginci sakhe. Amen. Amen. Oh Jesus.
niphiwe nina ukwazi izimfihlakalo zombuso kaNkuluNkulu. Yes. Kepha abanye bakuphiwa ngemifanekiso. Bakunikwa ngemifanekiso. Uyabona ngisho uNkulunkulu isikhathi ukwazi ukukunika iphupho libe ngqo. Njengoba eveze. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akulehlele iphupho ngomfanekiso. Wenzelani ukuthi uphinde ukhuleke futhi kuyena. Ukuze kube njani? Ukuze akwazi ukwambulela. Kuyenzeka kube khona into ezokwenzeka empilweni yakho. Kepha ungayiqondi ngoba ifike ngomfanekiso. Kepha mzukwane yenzeka umoya ingcwele akwazi ukukhumbuza unganakile ukuthi waphupha kanje lokho kwakusho lokho ungaqondi wena. Lapho uzokhumbula ukuthi ngaphupha. Lephupho usho ukuthi utshela ukuthi wena uzitshela kanti uNkulunkulu uyakutshela ukuthi lento le yenzeka ngoba wena uqondi wena. So ezinye izinto uyaziletha zibe njalo ezinye ngomfanekiso. Kepha njengoba uJesu ekhuluma ukuthi abafundi bakhe bona bathola izinto njengoba zinjalo. Kepha nje umhlaba ubhubha into ekhona eBhayibhelini le. Ukuphupha abantu bephakama imimoya, ukhala icilongo into ekhona eBhayibhelini. Uyakulethela nje okunjalo. Ukuphupha kokuphela komhlaba uyakuveza. Uza ngenkazimulo njengokuba kusho imbhalo. Akezi njengokuba wena ufuna uthi uzokwenza into ethanda wena uphinde uzokhonza yena. Uyazilibazisa ngokuthi uyakufika njengesela. You understand? Baningi. Kepha abanye bakuphiwa ngemifanekiso. Abanye banikwa ngemifanekiso. Ukuba bebona. Ukuthi noma bebona bangaboni. Bezwa. Kunabantu bayabona ngikutshela ngithi mina ke. Kunabantu ababafundisi, nabantu abashumela ivangeli, nabantu abazibiza abaprofeti. Baprofeta izinhliziyo zabo. Usho njalo uJeremiah. Kunabantu abakhuluma izwi lami. Bayakhuluma kepha hayi lokho kufunwa yimina. Nginika incwadi kaJeremiah sahluko 23 kusukela ku verse 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usho kanje uJehova sebawuthi uthi ningawalaleli amazwi abaprofeti abaprofeta kini banifundisa okuyize. Banifundisa izinto eziyize. Bakhuluma umbono wenhliziyo yabo. Baningi abaprofeti, sinomprofeti uBushiri, sinomprofeti uMagejageja, sinomprofeti uMboro. Baningi bafike babona abaprofeti, abopastor, abureverend, abubishop, abindaba ezinyanga at the same time. Khona nobani omamponga ubuza ukuthi wena ngesikhathi uJesu ethandaza entabeni ubani owabhala ukuthi wathandaza wathini ubani wenayo. Angeke ngize ngikusize bamponga ngokuba umoya engcwele abafuna ukwambulela ngenxa yokuthi uzele iBhayibheli ngobuso. Okay, asike sibheke eBhayibheli ukuthi abantu babhala imibhalo yeBhayibheli kanjani na. Asike sibheke ngokweBhayibheli ukuthi ke abantu babhala iBhayibheli kanjani na. Ongiphe incwadi yaPetru sahluko 2. Incwadi yaPetru esibili sahluko 1 ifuna uverse 20. Khona ke uzoqonda ukuthi ezinye izinto hayi ukuthi ngoba abantu babelandela uJesu khona bezobhala ngaye. Nope. Umamponga uJoshua Mamponga nawo uzibiza ubani ubishop noma umprofeti naye uyazibiza ukuthi ubhalela lakhe iBhayibheli. Yabona uma enkohlisa bese kubambile ukwenza ukuthi wena uzibone umkhulu emehlweni akho. Ubiza ngoBishop Mamponga. Uzibona ukuthi umkhulu angazi wakuphi uBishop Mamponga. Mina mangaseze kunina ngamfaka iBhayibheli. Ngihlangazama ukuza nobukhulu ebathi lento abaKristu abaningi yabahlula lento ukuchaza. Lezi zinto lezi azidingi ukuthi wena uzothola izimpendulo njengoba ufuna. But sifuna uqonda ukuthi lihlele iBhayibheli. Khona uzo understand ukuthi nangu uIsaiah uthi wabona okwasezulwini. Nangu uDaniel wabona okwasezulwini. Nangu uEzekiel wabona okwasezulwini. Yayizolo nto. Labantu bebona lezi zinto sezulwini ubani noMoses entabeni. uMoses wayedwa noNkulunkulu entabeni. Kepha uzwa inkulumo kaMoses nobani. Yabona abantu bakudala ngenxa ukuthi umoya ongcwele wephezulu kwabo ngalendlela eyisimangaliso. Babekwazi ukuxoxa indaba njengoba wena uzoyiqonda. Ngaphandle ukuthi ibhalwe phansi. Ayixoxe indaba ngendlela yokuthi wena uyiqonde noma seyibhalwa phansi ikwazi ukuthi ihlale ithi thaqa. Hallelujah. That's that.
ngendlela uNkulunkulu abafake ngayo umoya oyingcwele indaba inomoya oyingcwele. Hallelujah. So mami mengixoxa indaba kufanele ngixoxe indaba njengokuba fanele emadlebeni omuntu umoya oyingcwele abe khona ukuthi lento le ekamoya akuyona yami. So njengoba sithi uNkulunkulu wathumela ingilosi yahlangana nobani bakhuluma. Leyo nto leyo indaba leyo engathini ngifuna ukwenzela isibonelo ngento elula nje. Uma kufika ingilosi kumina manje ikhulume nami ihlangane nami endaweni ethize. Mina mengitshela uBright ukuthi ngihlangane ngithe ngihamba ngaye endaweni ekithi ekanje noma bengihamba ngaye endaweni ekanje ngithe ngazelele ngahlangana nesimo esikanje bengihamba mina ngiyokwenza ukuthi the sengiqedile emva kwaloko lento esihlangana nami yakhuluma nami yangitshela ukuthi mina lo nto bese ngixoxela uBright mase exoxa ukuthi umhlengi wathi ehamba yayizwa lo nto leyo. So mebhala ufakazi ngamuzothi umhlengi wathi ehamba esuka endaweni ukuthi ngesikhathi esukuthi wayendaweni ukuthi eyokwenza ukuthi wahlangana nesimo somuntu kanje kwenzekalani. Uyabona lo muntu ukhuluma ngenja ayizwile ngamazwi ami ngobuhlakani kwaNkulunkulu wefakakela yahlala njengoba injalo. So ukwazi ukuthi mayixoxa ayixoxe njengokuba injalo angafaki lutho angasiswilutho. Ngokuba yini lento uNkulunkulu oyifakile kuyena. So indaba zikaNkulunkulu umoya ingcwele okwazi ukuthi afake into kuwena akwambulele akwazi futhi ukuthi into mayifakile kuwena uyenze njengokuba. So we understand ukuthi uMathewu akazibhalelanga ufakazi bakhe. Kepha into ayixoxa abantu bakwazi ukuthi bayibhale phansi ngoba kwakunababhali. Understand lo nto leyo. Incwadi yaMathewu akazibhalelanga ngokwakhe. Kepha into ayixoxa abantu babekwazi ukuthi bayibhale phansi. Ubufakazi babapostoli izinto abazikhulumayo abazibonayo. uJesu azange abazibhale. So bebehamba bendaweni ukuthi bakhuluma the same thing ngoba yini babona yonke into uJesu ayenza. Bachazelwa bambulelwa yonke into uJesu ayenza. So kulula kubona ukuthi bafike batshele njengokuba yonke into beyibonile. Angisho uMoses uyahamba entabeni. Buka nje ngithathile izibonelo eziningi ezikhona eBhayibhelini. uMoses uyahamba entabeni uNkulunkulu amkhombisa iTabernacle yakuphi yasezulwini. Yes Lord. Amen. Athi njengokuba uyibonile uzoyenza njengokuba uyibonile. Yes Lord. uMoses uyenza njengokuba ayibone kuphi kumoya ayenze emhlabeni. Yes Lord. Sibona kuphi lapho? Sibona kwincwadi yaExodus, siphinde siyobona kwincwadi yamaHebheru. Yes Lord. Amen. Ukuthi uMoses wambulelwa into yasezulwini, wakha iTabernacle yasezulwini wayenza emhlabeni. Into kamoya Yes Lord. wayenza njengokuba ebonile. So lokho kuchaza ukuthi uma uNkulunkulu ekufakile umoya oyingcwele wenza izinto zakhe njengokuba uzibonile kamoya. Yes Lord. Ngeke uze uphambuke. Ingakho ngithi ke mina iBhayibheli angilazi ngokwami. Ngilazi ngokomoya. Umoya kaNkulunkulu ongambulela yonke into eseBhayibhelini. Moya uphilisa. Hallelujah. So uma uMamponga ethi diseka ingokuba akekho kumoya. So lezinto zokuthi iBhayibheli liyacolonize liyathumba, lithumba labo vele abalungele ukulunga kwaNkulunkulu. Usho njalo umbhalo. Yes Lord. Uthi uJesu ube ukuthi ke ubani owehle ezulwini uJesu. Amen. Wehla weze emhlabeni waphindwa wakhuphukela ezulwini wayesethatha abathunjiweyo bathumbela kuye. Yes Lord. Yes. So sithunjele kuphi ekulungeni Hallelujah. sithunjele kuJesu. Amen. Akekho umuntu ozongitshela ngama-Afrika ama-Afrika mewukuthi ungitshela ngeGibhithe babekhonza izithixo. Yes Lord. Ungitshela ngeGibhithe babekhonza izithixo namanje basakhonza izithixo abakhonza amaGibhithe nabathatha izincwadi zaseGibhithe bafunde ngazo. Tshela ngezinto ezidaliwe base badweba izilwane ezingasile banike lencwadi yaPetru. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sokuqala verse 19. Yeah. Sisinalo izwi lesiprofeto. Izilwane Izwi lesiprofeto eliqinisekile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi liyisibani. lezwi lesiprofeto kufanele siliqaphele
ngokuba lona liyisibani esikhanyayo endaweni emnyama endaweni kumuntu ongenakho uqonda lizoletha ukukhanya kuze kuse kuze kube isikhathi sokusa isikhathi sokusindiswa sokubuya kwaJesu. You understand? Go ahead. ikhwezi eliphumele ezinhlizweni zenu Yes. nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho Asikho isiprofeto sombhalo esingachasiselwa ngumuntu ngokwakhe. lezo lonto leyo. So into eyenza ukuthi abantu abaningi baphambuke bese kuziwa kwizinto zezambulo zeBhayibheli ingokuba basuke bazichasisele bona ngokwabo. Uma ungemazi umoya engcwele ngiyakutshela mina, uma umoya engcwele ungenaye lezi zinto ezingeBhayibhelini zingwetshkhwebu kuwena. Ziyinto nje emfihlakalo ongakwazi ukuyiqonda. Ungazama uyichaze uzoyichaza ngokwenyama and futhi ngokwenyama izogcina lapho. Kepha ngokukamoya iyajula ngokuba yambula izinto eziningi ezenza ukuthi umuntu kamoya angasahambi ngokwemvelo yenyama, ahambe ngokukamoya ngokuba useqonda izinto ezijulile ezemfihlakalo kaNkulunkulu ezambulwa ngokomoya. Ukuba lezi zinto azichasiselwa umuntu ngokwakhe, kepha yonke imibhalo yachasiselwa abaprofethi bakaNkulunkulu noma amadoda angcwele. You understand? Ngokuba akuzange kuvele isiprofeto ngentando yomuntu, kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele bakhuluma okukaNkulunkulu. Leyo lonto leyo. So uma uthi ufuna ukwazi ukuthi uJesu ubani wenaye recorder noma ebhala izinto ezikhuluma lithi iBhayibheli lithini? Ngokuba akuzange kuvele isiprofeto ngentando yamuntu, kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele bakhuluma okukaNkulunkulu. Bonke abantu babenza lezi zinto lezi ababhala lembhalo babeqhutshwa bani? Umoya kaNkulunkulu. Zonke lezi zinto zikhona eBhayibhelini ngenxa yokuthi ke umoya kaNkulunkulu. Uyacabanga nje incwadi yamakhosi noma siqale kwincwadi yaSamuel lapho khona uDavide ekutshela umbhalo ukutshela ngoDavide ukuthi wathini, akasho uDavide ngathi mina. Incwadi itshela uDavide ukuthi wathini, wahamba wayaphi, wacasha kuphi, wasuka lapho wenzani. Yonke lento lena ekamoya. Akusekhona ngokuthi ubani wena uDavide, ubani wegadi ukuthi uDavide. Lezi zinto lezi ziyaxoxa lezi njengoba zixoxa nje abantu baxoxa lizwi linye. Incwadi yamakhosi nencwadi ezikronike azibhaliwe umuntu oyedwa. Mawusufunda kahle hle incwadi yamakhosi iyakutshela ukuthi lokhu kubhalwe kwincwadi yezikronike noma incwadi yezenzo noma yemisebenzi yamakhosi. Bese ufika lapha kwincwadi yamakhosi yemilonduzana yezikronike ifike ichazele futhi into efanayo nento kwibhalwe kwincwadi yamakhosi. Yini sebeyakukhanyisela ukuthi labantu balizwi linye. Ngoba lezi zinto lezi zazenziwa abantu ababekhona. Abantu abawufakazi bazibhala lezi zinto ngoba kwakumele babhale yonke into ephansi for ubufakazi. Ayikho into entsha eBhayibhelini. Yonke into ekhona eBhayibhelini ikhona ngenxa yobufakazi. Ingakho lithi iBhayibheli siyogcina ubufakazi bukaNkulunkulu. Bona obusilondayo busikhanyisela ukuthi ke abantu abahambile phambi kaNkulunkulu bahambe kanjani. uNkulunkulu yini ayifunayo yini angayifuni. Then mesuloqonda lokho wena sofuna ukwenza kunjani okuyintando kaNkulunkulu. Ingakho ngithi mina mawufunda iBhayibheli ungenawo moya ingcwele uzosibonela uDavide noSawuli ungathi bayaxabana. Ngeke uzuqonda ukuthi uDavide ulungele ukwenza izinto kaNkulunkulu. Ngeke uzubone kubalekile nawe ukuthi uthande uNkulunkulu njengoDavide. Ngeke ukuthi ke inyama iyazilandulela. Wena ufunda ngokwenyama lende kamoya. Bonke abantu ababhala nabambulelwa lezi zinto bambulelwa ngokamoya. Ngohlanganisa 4 years. Iminyaka emine, iminyaka ewu4. Ngazi iBhayibheli, ngazi uNkulunkulu, ngisindisiwe. Angifundi iBhayibheli ngokwenyama. Moya ingcwele nje bengifunda iBhayibheli uyambula yonke into. You understand? So, lezi zinto ezikamoya angizambulele, angizenzeli izinto zikaNkulunkulu. Baye babebuza ukuthi ugcotshwe ubani, akhambe ukuthi ugcotshwe ubani emhlabeni. Baningi abagcobanayo emhlabeni kepha bayaphansi esikogweni. Ngokuba kithina uNkulunkulu kwambulile ngomoya. So lezi zinto zambulwa ngokomoya.
ingakho athi abafundi baJesu kwincwadi ngithi incwadi yaLuka noma incwadi yaMarko le khona bahambe bayoshumayela bakhipha amadimoni bese bebuye bathi Jesu sihlangane nomunye umuntu osebenza lemisebenzi samvimba uthi uJesu ke bengafanele nimvimbi ukuba nombalo okhuluma igama lami lo muntu lo mengakhulumi kabi ngami unami so akekho umuntu ongathi mina ngiyakwazi ukuvimba moshumela iqiniso mina ngoba angaze ngithunywe ukuthi ngizovimba abantu ukuthi angikhuze ngibasole abantu abakhuluma izinto eziphambene lemfundiso so uma ngikutshela ukuthi mina into oyishoyo ifakazelwa yizwi ngokuba umoya ingcwele uyena owambona leyo nto le hayi ukuthi eyami lento abantu abaningi basuke bathatha ukuthi ngazi ukuthi wena uyamhlambalazo no lo muntu uma enomoya ingcwele uyobona iphutha lakhe yezwe lento lengishoyo amen uPetru wavuma ukuthi uzofana noJesu wamtshela uJesu ukuthi wena uzomphika mase kufika isikhathi sokuphela ukuthi ahamba ubosho noJesu afana noJesu wabaleka wamphika uJesu bese buza ukuthi awukwazi ube noJesu wena athi cha angimazi so nangu uPetru ke manje uJesu usekhushulele ezulwini uJesu usephinde futhi lapha kwincwadi yaseGalatia usephinde futhi uyohlangana nabantu abangakholwa uyodla nabo kuze kufike umpostoli Paul amtshela ukuthi lento yenza ayilungile abantu bazokuzwa kanjani ukuthi wena ushumayela insindise kubeni wena uphinde udlela nabantu laba wena ukhena wetafuleni udle izinto abazidlayo wamtshela izinto ezwrong so mengikutshela izinto ezwrong ezingafanele ukwenziwa yithina abantu abangcwele phambi kwabantu abangasindisiwe lezo zinto ziyovimbezela bona ukuthi bakholwe wena ngiyakusiza ungasoleki haleluya umsebenzi wami ukusola ukuyala ukufundisa ngeBhayibheli hayi ngokwami angazi lutho nami ngiyasolwa izwi njengoba ngitshela sonke kufanele sisolwe ngezwi Manike Incwadi yokuqala kwabaseKorinti isahluko sesibili verse 10 ngokuba kithina uNkulunkulu kwambulile ngomoya ngokuba umoya uhlolisisa konke yebo nokujulileyo kukaNkulunkulu ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu uma kungesiye umoya womuntu okuye na ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu kepha kithina asimukelanga umoya wezwe kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa esikukhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu kodwa afundiswa ngumoya sichaza okomoya ngokomoya so izinto esizikhulumayo ezikamoya sizichaza ngokukamoya ayikho into engayichaza ngami ngichaza izinto zikaNkulunkulu ngobufakazi bakhe nangesambulo sakhe nangodumo lwakhe nangamandla akhe nangomoya wakhe akukho okwami kulento engishumayelayo umuntu wemvelo kakwamukele okukamoya kaNkulunkulu umuntu oholwa inyama angeke aze ayiqonde lento esikhulumayo ijulile kubantu lento ingakho ngithi mina umuntu mefuna ukwazi iBhayibheli akabuze umbuzo ngento ase ungavela uqhamuza ufuna ukubuza izinto ezijulile ungazazi izinto ukuthi umhlaba uqale kanjani incwadi yaGenesis ungayazi ungazi ulifunda iBhayibheli uphumela uyofuna incwadi yamakhosi noma incwadi yaIsaiah uvela uyofuna yona nje ufuna ukuchaza lisho ukuthini ngizokuchazela ngento kuGenesis mina wena bese bokho ukuthi yazi ke bengakufiki iGenesis kanjani iGenesis ngoba qalwa khona kanjani amen ngithi mina iBhayibheli ngiyalifunda ngifike ngiliqede ngiphinde ngiqale phansi ngiphinde ngilifunde ngiphinde ngiqede ngiphinde ngiliqale phansi usho ukuthini kanti lokho usho ukuthi ngilandela lento uNkulunkulu ayiyalela uJoshua yes lord haleluya lencwadi yomthetho mayingasuki emehlweni akho nasemlomeni wakho imihla nobusuku uhlezi uyibhekile udlinze ngayo haleluya udlinze ngayo uyincwadi yokucabangela kuyona yes lord ukuze ufunde izinto zangaphezulu nemithetho nemiyalelo kaNkulunkulu kufanele lencwadi le ukwazi ukuthi uphile ngayo yes lord
ezolo ngisho ngeke ukusiza ukwazi amavesi athize ngoba ukuthi uNkulunkulu awuphelele kuyena. Yes, Lord. Yes, Lord. Ingakho ungakusaba ukushumayela Amen. nokuphendula imibuzo yabantu ngoba yonke impendulo iseBhayibhelini. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngeke kuze kanje. Kepha kuyimfanekiso efanele ichazwe. Amen. Kuyizimfumbe, kuyizaga ngamagama afihlekile. Afuna abantu abafuna ukufunda nabalungela ukufunda nokwamukela ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Ngeke ukwamukela ukuhlakanipha kwaNkulunkulu wena usazitshela ukuthi uhlakaniphile. Mawusazitshela ukuthi uhlakaniphile. Ngeke uthole lutho. Yes, Lord. Ingakho uMphostoli Pawulu athi lo ozitshela ukuthi uhlakaniphile Amen. Lord Jesus. makabe isilima ukuze ahlakaniphe. Amen. Lo ohlakaniphile makabe isiwula ukuze ahlakaniphe. Mina ngithi ngisiwula. Amen. Ngifuna uJesu angifundise ukuhlakanipha. Yes, Lord. Uzakhale uSolomon lapha kwincwadi yezakhe athi ukuhlakanipha kuyahamba kuyakhala ezintabeni emgaqweni kufuna abantu. Amen. Amen. Abantu abanayinde ukuhlakanipha kwaNkulunkulu bafuna ukuhlakanipha kwasemhlabeni. Lokho kwenza ukuthi egcineni wena uhlakaniphe emehlweni akho kepha ube isiwula phambi kwaNkulunkulu. Awunginike incwadi esiqala seKorinte sahluko 3 Yes, Lord. from verse 5. Pho uyini uApollo? Uyini uPaul? Na bayizikhonzi nabakholwa bayizikhonzi enakholwa ngazo kwaba yilo nalowo njengokupha kwenkosi. Mina ngatshala, uApollo wenisela, kepha uNkulunkulu wakhulisa. Njalo ke notshalayo kalutho, noniselayo kalutho, kodwa uNkulunkulu okhulisayo. Otshalayo noniselayo bakunye, kepha yiloyo naloyo uyakwamukeliswa owakhe umvuzo ngokomsebenzi wakhe. Ngokuba thina sizisebenzi kanye noNkulunkulu, nina niyinsimu kaNkulunkulu, nisakhiwo sikaNkulunkulu. Awuqhubeka funda. Ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabeka isisekelo, omunye wakha phezu kwaso, kepha akube yilo nalowo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo, esinguJesu Kristu. Kepha uma umuntu ofundisa ngoShembe nofundisa ngolehanyana nomuntu ofundisa ngoMaria bamosha isikhathi sabo labo bantu. Yes, Lord. Understand? Abantu abafundisa ngoBuddha, abafundisa ngamakhosi ase-Afrika nase-Egypt bamosha isikhathi sabo. Labo bantu bonke badlala isikhathi sabo. Abantu abafundisa ngamadlozi bamosha isikhathi sabo. Ayikho enye into engasindisa umuntu ngaphandle kwegama likaJesu. Umuntu bezama ukufaka esinye isisekelo umosha isikhathi sakhe. Go ahead. Yes, Lord. Kepha uma umuntu akha phezu kwalesi sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga, umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala. So njengoba kukhulunywa ngegolide nesiliva namatshe anenani nenhlanga nokhuni, kukhulunywa ukuthi njengoba sishumayela khona abantu abazoba igolide abazophelela kumsebenzi emihle, abanye babe isiliva, abanye babe ngamatshe ayinani, abanye bazoba izinkuni, abanye babe utshani, abanye babe inhlanga bashe ngenxa ukuthi azange bakholwe ngokuphelele. Konke lokho kungathi ukuthi kuyabhubha mase bala uMphostoli Pawulo futhi lezo zinto njengoba sishumayela akukho emandleni ami ukuthi nina ningene ezulwini, kepha kusemandleni kaNkulunkulu umoya momamukela ukuthi akusindise kuzona zonke izinto, wena uyakupheleliswa kuyena. So mase kuhlulelwa
imisebenzi yokuba mina ngishumayela lithi ke kuyobe sekuhlolwa umuntu nomuntu uma eshumayelile umsebenzi waphumelela kuyobe kusindisiwe umvuzo wami ngeke uzulahleke ngenxa yokuthi wena ukholwanga uyolahleka ngenxa yokuthi ke mina ngenza isono Kubeka ngokuba usuku luyakudalula ngokuba usuku luyakudalula lokho kwambulwa ngomlilo so mase kufika uJesu ezokwahlulela ngomlilo bahlulela ngomlilo abantu abaphumelela ezwini lakhe ilabo abayofaniswa negolide elihlolwa kuphi emlilweni ngoba naye wahlulelwa ngani ngomlilo Yoba igolide lahlulelwa ngomlilo nje wayesothola amandla okuphila okuphakade ngenxa ukuthi ke wakwazi ukunqoba umlilo so uma samukela yena samukela umlilo okuthi lo mlilo bese uhlangana nomunye umlilo ngeke kuze kube khona okuzokusha ngokuba yini konke kuyahambisana nokuthi umsebenzi walo nalo unjani Yes. umlilo uqobo uyakukuvivinya lokho angithi lento engishoyo lithi iBhayibheli uJesu uthi umbhabhadisi uJohane uyeza emva kwami ozicathulo zakhe angeke ngikwazi ukuzifasa so lo uma eza emva kwami yena uza ngokubhabhadisa ngomoya nangomlilo umoya nangomlilo mawubhabhadiswe ngomlilo ubhabhadiswe ngoJesu uqobo lwakhe so mawubhabhadiswe ngoJesu uqobo lwakhe wena mase ezokwahlulela ethola ukuthi wena unophawu lakhe asikho isidingo sokuthi akushise ngeke uzushe ukuba unoJesu wena ungowakhe yezo lonto leyo but uma ungenayo uJesu uma efika uJesu ezohlola athola ukuthi wena uphelele kuyena wena uzosha haleluya yezo lonto leyo go ahead uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso uyakwamukela umvuzo uma umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube kungathi uphuma emlilweni anazi yini ukuthi niyithempeli likaNkuluNkulu nokuthi umoya kaNkuluNkulu uhlala kini na uma umuntu echitha ithempeli likaNkuluNkulu uNkulunkulu uyakumchitha yena uma ke lo mzimba oningi udlala ngawo wenza izinto zasezweni noNkulunkulu uza kukuchitha ngokuba uNkulunkulu ufuna ukuphila kuwena akutshela ukuthi fanele ukuphile kanjani wenze lokho akushoyo uma ungakufuni lokho wena ubona ukuthi uhlakaniphile ufuna ukulandela abaprofeti basezweni nawo wonke amanga nokuheka nazo zonke izinkanuko semhlabeni wena udayisa ithempeli likaNkulunkulu kusathana and liza kusho egcineni understand uNkulunkulu uza kukuchitha yezo lonto ngokuba ithempeli likaNkuluNkulu lingcwele ithempeli likaNkulunkulu lifanele ukuthi libe ngcwele niyilo ke nina so uma sigcina izwi lakhe siyilo makungabikho ozikhohlisayo makungabikho yezo nto ngishoyo singalingi ingakho ngithi mina musani ukuzikhohlisa nizibone ukuthi nihlakaniphile emehlweni and ulandela abantu abantshela izinto ezingekho buka manje ubani umbhoro senkantolo uNkulunkulu uyamhlanza uyamkhombisa ukuthi akasebenzeli mina haleluya enkantolo manje lapha kukhuluma ubufakazi ngayo lo wethi ungayikhanda ngoba yini sekwambulwa umyeni ukuthi akakaze athunywe zonke lezi zinto ezikhuluma kubantu ethena wakhuluma noNkulunkulu uqobo lwakhe wayezweni wabuya azikho ubezikhulumela udumo lwakhe sekuvela ngani ngesigameko uNkulunkulu amdlulisa kusona abonakala sephethe ubhushu esikoleni nocelemba kukhona izingane nebodyguard lakhe liphethe isibhamu inhlokohlela akasena ndaba ngokuba usezibona ukuthi mkhulu uNkulunkulu useyamehlisa uyamphantshisa umbuyisele endaweni yakhe ingakho esejele njengamanje ngokuba yini azange ahambe ngemiyalelo kaNkulunkulu uthi umbhalo lapha kwincwadi yaseKronike ke sekhuluma ngaye futhi uSawulu uthi uSawulu wafa njengeyezi kaNkulunkulu ngokuba akahambanga ngani ngemiyalelo kaNkulunkulu Lord Jesus. ukuthi ngempela uma uzibona ukuthi wena umkhulu ngaphezulu kaNkulunkulu uNkulunkulu uthi uyakukwehlisa Hallelujah. shaye phansi bonke abaziphakamisayo bayokwehliswa bonke abazehlisayo bayakuphakanyiswa zama ukuzehlisa
ufunde nokwenza uyintando kaNkulunkulu ngezwi lakhe ezintweni zonke. Anike. Makungabikho umuntu ozikhohlisayo. Umoya wenkohliso, umoya wempakamo iwona lo wenza ukuthi thina sizibone siyizinto esingezona. Uma umuntu phakathi kwenu ethi uhlakaniphile. Uma ke umuntu phakathi kwethu ethi uhlakaniphile. Kulesi Kulesikhathi kusamanje. akabe isiwula. Phenduka isiwula mawuzithi uhlakaniphile. Iba isiwula. Ukuze ahlakaniphe. Ukuze uNkulunkulu agcwalise ngokuhlakanipha. Ngokuba ukuhlakanipha. Ngokuba uhlakanipha kwalomhlaba kungubuwula. kubulima ukuhlakanipha kwalomhlaba kuNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi Kubhalwe phansi ukuthini? ubamba abahlakaniphileyo Ubamba bonke empilweni babo. Ohlakaniphile nochakijana lemhlabeni ababambe ekuhlakanipheni kwabo. Yes, Lord. Abaphendula izilima phambi kwakhe. Nokuthi inkosi iyazazi izizindlo zabahlakaniphileyo. Bonke abantu abazitshela bahlakaniphile uNkulunkulu uyayazi imidlinzo yethu thina sizitshela ukuhlakaniphile. Ukuthi ziyize. Ukuthi yonke into esihlakaniphile emhlabeni ungisangano. Into engenamsebenzi yeyize kusendawo. Ingakho sikutshela lisho iBhayibheli wonke omubi makayishiye izindlela zakhe. Yes, Lord. Ongalungile ashiye izindlela zakhe nalowo mubi ashiye imicabango engasile. Ukuba konke lokhu kuyizeleze kaNkulunkulu. uNkulunkulu wazi yonke into ngomuntu wamakha. Umoya wakhe inkazimulo yakhe igcwalisa umhlaba wonke lezulu. Isihlalo sobukhosi bakhe. Umhlaba lo isinabelo sezinyawo zakhe. Lord Jesus. Yini esingayenzela uNkulunkulu? Yini esingayenzela uNkulunkulu? So, onke umuntu ozitshela uhlakaniphile Yes, Lord. makazitshele ukuthi uyisiwula abuyele phansi azofuna ukuhlakanipha kwaNkulunkulu ukuze ahlakaniphe. Yes, Lord. Thatha leli vangeli ubanike abantu ubatshele ukuthi iBhayibheli lithi kanje. Amen. Ukuze sisindiswe ngeBhayibheli. Neke usindiswa ngobufakazi babantu kuphela iBhayibheli lingalazi. Ngoba abaningi sebejabulezwe ukuthi nje uthe umuntu lesifakazi uthe uJesu umuntu angagqoka kanje. Jesus. Yebo ushintshe indlela yokugqoka. Kepha iBhayibheli awulazi still. Lord Jesus. Khona izinto eziningi ozenzayo. Amanga, ubufebe, umntshontsha, ukuhleba, usakwenza. Amen. Mzondo. Hallelujah. Usanenzondo ukwazi ukuthethelela. Kepha usuke usindisiwe ngoba nakushintsha indlela yokugqoka ngaphandle. Akuphelele. Ingakho sithi buyelane eBhayibhelini kuqali. Yes, Lord. Yes, Lord. Khona umuntu mafika nobufakazi nizokwazi ukuhlola ngale iBhayibheli phela ukuthi ngabe lento ayishoyo yafakazelwa yini iBhayibheli. Also, yes. Yes, Lord. Nangafakazelwa iBhayibheli kwenziwa yini kube lula ukukholwa into kwana ngathi umuntu ngihlangane noJesu. Ingakho abaprofeti abaningi befika ngegama lakhe bezokugcwalisa isiprofeti esakhulunywa uJesu ukuthi abaningi bawufika ngegama lami. Badukise abaningi. Basopha mzalwane. Banika incwadi ezenzo 2:8. Mzalwane, ngiyantshela mina. Basopha. Basopha mzalwane. Basopha mzalwane. uSathane uthumela ama-agent amaningi. Bagqoka okholo, bagqoka izingubo ezinde, bagqoka izingubo ezibugwebecwebe, bakhuluma izinto ezizwakala kamnandi enyameni engathi uJesu banayo. Ngoba uJesu bamenza besweet enyameni. Lalela, uthi uJesu izwi lakhe liyababa kuphi enyameni? Hallelujah. Glory to God. Libimnandi emlomeni. Yes, Lord. Mozokhuluma uqonde. Yes, Lord. Izwi likaJesu liyababa enyameni. Amen. Hallelujah. Mawulidla ngokweqiniso uyalizwa ukuthi lihlukanisa nemisebenzi yenyama. Yes, Lord. Ufuna ukuphilisa umuntu kamoya. Amen. Izwi likaNkulunkulu alizwani nenyama. Yes, Lord. Yes, Lord. Izwi likaNkulunkulu alizwani nenyama. Amen. Amen. Inyama izifunela kwayo. Kepha yona umoya ufuna ukuzokwenza inyama ithempeli. Yes, Lord. So until umoya ezagcwalise ithempeli njengoba uSolomon wayakha ithempeli kaNkulunkulu wayesenza imihlatshelo. These imihlatshelo seqedile kwasekwehla ifa. Lazo ugcwalisa ithempeli. Hallelujah. Ukhombisa ukuthi uNkulunkulu ufuna ukwehlela ethempelini lakhelwa yena. Amen. Nawe ke zihlambulule, Yes, Lord. zihlanze ngezwi. Hallelujah. Uze kuyena. Uzoshisa umkhuleko wempepho yakho, uveze inhliziyo yakho kuyena. Yes, Lord. Ehlisele umoya wakho ingcwele. Amen. Bonke abantu abafuna ukwenza njalo. Uthini umbhalo? Phendukani. Phendukane. Yiloyo naloyo abhaphathizwe Yilowo nalowo baphathiswe. egameni likaJesu Kristu Ukho kuthethelela kwezono zabo.
khona niyakwamukela isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba nesithembiso ngesenu nesabantwana esaba benu bonke bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakuwabiza wafakaza nangamanye amazwi abaningi wabayala watheni zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo indaba injalo zisindise manje amukela ivangeli yokuphila njengeBhayibheli lisho yonke into ike eBhayibhelini ungakhathazeki mhlawumbe mathi kunenkinga nje woza kumina unembuzo wakho mayelana neBhayibheli fake mina eBhayibhelini ngawe imbhalo uNkulunkulu akuthatha akulungisa akuphelelise kuyena Jesu Kristu inkosi bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa abazimisele ngokuphenduka uma ungazi ubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu udinga ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu ngaphansi kwamanzi bese uhlala emfundisweni epheleleyo indaba zokubhabhadiswa ngokuthiwa phamsi izandla nokuthiwa umoya oyingcwele usiyafaka kwena usubhabhadisiwe ayikho londo le iBhayibheli lithi ngene emanzini umoya oyingcwele uzakunika uma usuna umoya oyingcwele fanele ungene emanzini ngoba umoya oyingcwele usakuthuma ukuthi uhambe uyongena emanzini wabhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono akusho uma ubhabhadisiwe izono zakho ziyagezwa lokho kuwuphalo ukuthi uyaqonda ukuthi wena sokahlukana nesono so uyageza kamoya wehlanjulula ukuthi wena usufakaza ukuthi ke wena usuyamazi uJesu wena ukugezwa kwenyama emanzini akwenzi ukuthi wena uthiwa usungcwele ngoba nakufa usungcwele ngoba usuhlukene nemisebenzi ungena emanzini kuwuphalo oqonda imfihlakalo yasezulwini yoba noJesu weza wangena ngaphansi kwamanzi engesona isoni yayizona ngisho so abantu abafuna ukubhabhadiswa bazosithini ngenembolo le oyibonayo ku screen nemininingwane noma i-email address ukuze wena upheleliswe uNkulunkulu njengokusho kwembhalo Jesu Kristu inkosi yasiphinde sibonane futhi ngamgqibela uNkulunkulu evumile kameni lika Jesu Kristu osifaka umkhuleko babe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyakubonga moya engcwele siyakubonga Nkosi uJesu siyakubonga baba wethu sezulwini wena wedwa othembekile ngaso sonke isikhathi siyakubonga uNkulunkulu ngezwi lakhe linamandla elisilungisisayo elisihlangulayo Nkosi eliletha ukuqonda ezimpilweni zethu kuba Nkosi enyameni asinako ukuthokozisa ngokuba Nkosi inyama ikhanukela okuhlukile kunomoya kaNkulunkulu kepha siyakubonga Nkosi uJesu ngokuba wena uzile ukuzovusa imphefumulo yethu eleleyo Nkosi lapho isithu Sathane ezama ukuthumba imphefumulo yethu Nkosi nezimpilo zethu kumandla obumnyama siyakubonga Nkosi uJesu ukuba wena ufike wasikhulula siyacela moya engcwele izwi lakho izimiso zakho nemiyalelo yakho inkenteze emadlebeni ethu Nkosi siyacela usisoke izindlebe zethu nezinhliziyo zethu ezilikhuni ngegama lika Jesu Kristu sikholwe izwi lakho uNkulunkulu onamandla singakholwa izinto ezijabulisa inkanuko yethu kepha izwi lakho elinamandla Nkosi ngokuba umoya kaNkulunkulu uyabubula Nkosi ufuna ukuba izimpilo zethu zilungisiswe ngoKristu Jesu inkosi nomsindisi kuba udumo nenkazimulo kuNkulunkulu wethu osemazulwini manje naphakade amen